Uzoyiphatha kanjani lezi ndoba ziyasinda lezi? Ethela siphele. Itshebe. Awuvule la sport mina. Hayi ke. Awusazi, angisazi. Uqala ukuthi ngizodlala ngawo. Khona namachi. Ema ngizobulala ikhasi ogcina wasakwazi. Ngizokhona ngiyiphanda phela mina. Awumadoda iphanda. Wole cardboard ngizolivala kakhululeka nje wena. Manje umthwalo omningi. Hayibo yeyeni siyabonga. Sondela wena siqupho. Nawo ama-shifts. Aba omalini ama-shifts la? Lama-shifts ngizobahlinza labantu bami. Uzobaquma. Lethela sibone lapha. Bayazi yabo njengobona usuwasusela. Siyabonga ukuthi noma ngabe i-Kaizer Chiefs ayihanjelwa kahle izinto but at least oPaperback babo bahamba kahle. Yebo bakhona bakwazi ukwenza. Mina ke iKaizer avingozile ogqoke ZN nje abalandeli beKaizer abakhulu bangigonzile. Hayi izona zonke izinto engikuphathele. Uzophatha kanjani pho? No ngizozama ukuyobeka lapha. Uthe vele nomuntu wabantu. Mina ngiyahlukana nalomthwalo manje. Okay, ngizocela bangibambile. Khipha lapha mphumuzi man. Khipha lapha mphumuzi. Hayibona zena ngibulala wenkosi yami. Kanjalo ngathi mangifike eThekwini ngizofunda. Phuma ekhaya ngizofunda. Ngaphandle esitimeleni ukuze ngithwale imali yokukhokhela izifundo zami ngoba ngokuthi uyabazala ngisenabo uNSFAS uyazi nawo awungeni mhla ka1 ayinaso isimanga sentombazane bafowethu ningixolele manje ngibona lokhu ngibamba amakhala bafowethu kumakhaza kanti futhi isikhathi semkhuhlane ngabe senisho ukuthi walokho ephatha amakhala nje amaphara kwenze njani niyongixolela 5 namhlo yayi awuqala umsebenzi awuzothenga manje usalanda imali ukuqaba nje ukuba nophulate ama-price no vele phela uma ngabe usendaweni okula udingeka khona wena kakhulu leyo nto le yenzeka ubona ngani la uthi ngidinga kakhulu la ngidinga kancane yabo sithi nje stadium bokusasa nje umdlalo uya e-stadium ngaphakathi abantu abazovumele ukungena bakuthola access ngaphakathi bancane so kuzoba lula ke kumina ukuthi ngikwazi ukuthi umanipulate not exactly manipulate but ngibize ngendlela engifisa ukubiza ngazo without shame yabo engekho umuntu ozo contradict ukuthi why lento ibiza kangaka vela ngithi segroundini abantu engisebenza ngabo bebhola ba understand ukuthi njoba ngisela ngigibelile sometimes makumele ngithikisi la leyo game ngoba khona ama team anganalo ufefe njengamanye anga-accredit so i team anga-accreditanga you have to pay for i-ticket yayibona lento ungene kwazi ukuthi uphana accredit ukwenzani i-accreditation into eyimvume yokusebenza igunya i-team okumele igunyaze ukuthi yodayisa phakathi no umasipala kumina since umasipala ayikhiphi i-permit yomuntu oyaluzayo bahle kahle bakhipha bona i-permit yomuntu onetafula odayisa ukudla so mina ngiyendezeleke since kuumuntu up and down ohambayo so mina sekumele ukuthi kube yimini engiyokhuleka ethimini ukuthi umasipala mayibuza ukuthi hayibo ubani lo i-team message hayi nanga umuntu wami umuntu wethu lo sihamba naye imaphi upromoter lawo ama-team enza into enhle kangaka nokungama-team agqugquzela ukuphanta komuntu wesifazane imaphi lawo ama-team lawo ekwazi ukuthi ekulekelele ekutheni ugcina udayisa lapha yabona nje bese i-team okuyiyona yokuqala eyakubeka lokho kwasemthethweni yaza kunika i-accreditation yokugaxa emqaleni it was iMaritzburg United kwalandela iLamontville Coronaros i-team nje engaqala ukusebenza from ngiqala ukuphanda ngo-2015 isadlala lana yasuka yayodlala eSugar Ray yasuka eSugar Ray yayodlala eMagogo yasuka eMagogo yayodlala eHammersdale njengoba nje ayikho igame esengayilova home game ye-Arrows ngoba iyona team njengoba nale kit le engitrenda ngayo abantu abayibonayo i-team yabo nginama-kit awu-2 njalo le-season abanginika yona iqala nabanginike yona manje okukhombisa ukuthi MaMthembu siyayiseka lento yenza uthina MaMthembu owethu njengomkhambathi-ke futhi FC ijezi lomkhambathi le i-team edlala ku-ABC Motsepe mangabe beya ko-Shepstone mangabe beya kuphi beyodlala i-league yabo noma bedlala i-cup eJude ngisho sekudliwa ngamalunch ngoba phela kuyenzeka ngabikho umuntu odayisa ukudla itafula hawu MaMthembu usodlile bethatha ukudla kwabo regardless ukuthi ngiyabadayisela regardless ukuthi bayathenga mase ngihamba hawu naye imali yokugibela regardless ukuthi labantu bathengela i-team yabo banginika ukudla sometimes makumele kube ne-accommodation
njengoba ama-team amanye ebuye ehamba amakhapha uthola ukuthi kuyalalwa bethi no thina sokulalisa thina without ukuthi mhlambe ngize ngithi hayi ngiyacela noma bekube yibona mangibuzayo njengoba usuka la noma bekuthiwa ngifika abadlali lapho njengaseHammersdale ehamba mina ngihlala la enkabeni yeTheku so eHammersdale kukude neTheku abantu baseHammersdale mangifikile khona ngifica mhlawumbe umkhambathi lo ngifica abe-Arrows abo coach Mabhuti ngifica ama-officials lana o-referee amo-cameraman baka-SuperSport ngezizathu sokuthi ngezizathu sokuthi sengihambe kakhulu lolu hambo from 2015 AmaZulu esadlala la eKingswell ithini esangaphansi kwesandla sababusokhela I was there so abantu abaningi bangazi kakhulu and angiyithambisi nama-tournament ama-off season ngiyahamba nababantu ngoba nokuza lana njengoba ngirounda lana bayafona hayibo MaMthembu asikuboni ungakuphi because mina ngumuntu ophila nabo abantu ohamba nabo abantu la basuke yabonje isikakhulukazi ibhola mina ngiphande kakhulu-ke esitimeleni ukufika kwami eThekwini la engafike ngaphanda khona ngoba ngisho ingane le nginayo nginomntwana ngamkhulela ngidayisa esitimeleni nothi singamthola basically esitimeleni but no singamthola esitimeleni kodwa ukuthi nje bezu ngakhulelwa ngikhona ngidayisa khona yes ngahamba nje ishawule yami 8 months wonke ngihamba esitimeleni without any shame ngoba phela yona ndlela nami source of income engekho futhi umuntu ongigxekayo ongithukayo kunalokho bengisupporta abasebenzi baseMiyaBank nabaseMontle baze bangenzela ibaby shower yokuthi ngoba vele wena siyakwazi and kade ngaqala ke shem la itimeleni zaseMlazi ukuthi ngibe khona nje from 2015 to 2022 ngase ngiyayeka ke ngezathu sokuthi nabadayisa basavumelekile vele itimeleni and lokho ngakuzwa before yenzeke leyo nto ngixoxelwa ioffice because kunama committee kulezi zinto lezi zamabhola so kuyaxoxwa ukuthi hayibo kuzoba noshintsho oluthile imihlangano eyayenziwa so nami bangibikela ke ngase ngigxila kakhulu emabhasini lapha e-workshop ngoba umphanto wasesitimeleni kusuvaleka ngadayisa emabhasini e-workshop sahamba nje isikhathi okuwukuthi ke manje ke sengincike kakhulu nala ebholeni kunento engifuna ukuyibona lapha MaMthembu usuke etimeleni ifika nini kanjani ingqondo yokuhambela amathimu ukuthi ake ngihambele manje yabona nje uSiphalo okhuluma naye ubekade edlala ilokhunjana yamaZulu FC mazala khona so njengoba edlala kuMDC wamaZulu FC ngitsho MaMthembu siyodlala endaweni ethile nomfana because ngumuntu oxoxayo nabantu and abantu esitimeleni we were a community saziwana sonke umuntu esitimela mangase ngihlangana naye kuWest Street nginenkinga uyena oyikhwatha amakhwapha so bangcwabana ngoba nangu nje uSdava manje udlalela iMaritzburg United ifungiye egroundini leMaritzburg United ngisuke ngiyosupporta yena ngoba umuntu engimazele from the train umuntu okhulele phambi kwami esitimeleni ugcina sasigcina siba community yokuthi hayibo MaMthembu kune rally somewhere today namhlanje kune tournament ngitshelwa yibo ofika uphatha istock esiningi abantu bazobe baningi ba ngaqala ke ngajwayela ke since now and enye into ke nami ngaba ngifike eThekwini ngaba umuntu othanda ubumnandi ngihamba okhuzane yabo lezo zomaskandi uyisimanga MaMthembu ngihamba izinto zomaskandi nami njengawo wonke umuntu ngama weekend ngihamba nokhuzane nje ongobese lana ongobese no AK induna lezi zikakhuzane la e17 ziyangazi because bengihamba kakhulu mina lento yamaskandi induna nje zakakhuzane zala eMlazi ziyangazi because eMlazi la engafikela khona ezihlobeni zami ngangihlala nazo so kwabalula ukuthi ngijwayele izinto eziningi around uMlazi so nabo mangihambila ngisukhuzane yakhumbula esaxhasene namaZulu kune companion abana yila khona ke ngaqala ukuya egroundini kahle kahle ngihamba njengomlandeli kakhuzane hayi ukuthi ngangihamba ngoba ngizobona ibhola so njengomuntu wafunda ibusiness study ngenza SWOT analysis lokuthi hayibo yazi ngingaphanda la wena uze ngenye into usufika ubone enye into la ukuthi hayibo yazi kungavuka enye into ngokuthi ke vele ukuphanda bese ngifuna uqamba banga mina ngisho esikoleni ngangaphatha ama-chips no-feed ngidayisa ey'timeleni zasesiteya ngangengidayise nakhona but ngangidayisa eplatform juthi ukuthi ngokuthi ngangisemncane babekulwisa ukuthi ngingene ngidayise dayisa ama-hot dog ama-aphula uma kuvalwe iy'kole kwagcwala-ke esitenga isitima sasesitenga sisakhona kugcwala into ongayazi kulinda isitimela so vele ngangidayisa eplatform so sisitsha sizophela ngiyolanda esinge ngaphandle ngidayise ngafunda kanjalo ngathi uma ngifika eThekwini ngizofunda umama ekhaya ngizofunda
ngaphandle esitimeleni ukuze ngithwale imali yokukhokhela izifundo zami ngoba ngokuthi abazali angisenabo uNSFAS uyazi nawo awungeni mhla ka1 ayinaso isimanga sentombazane awungeni mhla ka1 ungabona ukuthi yazi lento ukuthi vele akukho la ngizocela khona amakinati ke vele ngakhulu ukwapheka ngikwazi ngathi ngoba into engakhula ngikwazi ukuyipheka why not ngingayipheki ngingene nayo esitimeleni ngibone ukuthi ngoba nakhona ukufika esitimeleni nizazi ikhona ingqinamba bazazi khona insizwe ezingiklasayo bekhona abafana abangigqigqizayo but bekhona bathi because mina uqala miyeka manje esitimeleni ngoba ngiyeka amantombazane esemaningi mina ngafika kuyimina ngentombazane ngimncanyanyana umqalo wendlela ngidayisa nabantu besilisa ngidayisa nabafana bengigqigqiza mabethanda kukhona abathi hey lo queen sihamba naye sina uqhakazisa yabo okuyibona obonayo ukuthi futhi ama ring leader obonayo ukuthi futhi mangabe khona into eyenzakalayo ibona okumele ubabikele ukuthi hayibo nangu ubani ba bese hey ngowena ngeke sivume leyo nto sihamba nawe thina wena owethu so that's why nami ngaba comfortable bagcine bengijwayela ukuthi no ayisekho into abazoyenza ngoba ngivele nginabantu okuyibona abanye ababagibeli bestimela ngoba futhi ngisho esitimeleni uyazi umuntu mechukhuluza unganakile wena uvela ubona abantu bestimela sikwazi ukubona bambozayo ubonise useyashawa manje kuthiwa hey wena umenzani uMamthembu uthi yamkhuzela esitimeleni ke bangaze ngoMamthembu jithi ukuthi ke bengivele nginqene ukuhamba ngithola abantu igama lami yabo bebe ngibuza how hey Mamthembu and isikhathi bengithwala esitimeleni njengoba ngithwele leli duku the reason why ngithi njengoba nginemoya kubanzima esitimeleni ukuze ngifake ubuhlalo njengoba sengikhulekile la emabholeni and enye into enze ngifake ubuhlalo amabhakede lawo awasabambeki idlozi phela linani indlela yokulwa nawe awabambeki amabhakede manje mase kuthiwa ngiyabiyeka nje for 2 weeks engisadayisa ingalo lezi izogumuka nje ngibe nenkinga so manje kuyaphoqa ukuthi ngifake ubuhlalo esitimeleni ngangithwala nje kahle iduku kube yona indlela engihlonipha ngalo idlozi lami abanye ngibamba sebetshose ngishadile uzwe abantu bebe nama conspiracy ukuthi hayi ushadi Nazaretha warawara ilona lele elingafuni ahambe ngekhanda uyahlonipha no twazindele uhlonipha umyeni wakhe no akathatha nganabi nabiyeni uyeni uyamfunda ngisahamba ngicinga ngisabamba la ngizwa khona kaluku no Mamthembu mina into esiqiniseke nginaso uyathanga nsizwa asimphazamisa othengayo bafo uthini ubuzo 7 la mhlophe 5 na 7 imaphi 5 la wathosiwe siyodayisa nawe ngiyathekisa ekhamba kanjani bafo ugrad angisakwazi ngizokubona bafo kodwa ngisabhizi ngayo la ngibonile ngakho Danko bafo siyabonga awukho umunye u5 bafo hayi ngasebenzeka bese ngisebenzile hayi ngumdayisi phela mina nizothengani okay qelani bashane buyelani ngale muva emshana yeba buyela ngale ngemuva okay siphazamiseke baba siphazamiseke kuthena ukuthi ngisabheka but nakhona lapho hayi ukuthi phela ukhona la ubambe khona nje uzinsizwa izobuka lapha hayi awuhlushwa kodwa idlozi Mamthembu eliyangishaya kodwa futhi phela angeke ngivele belamukele noma iliphi uvovo number 2 nginenkinga ukuthi njengoba ngiphanda ngebhola akekho umuntu onga accept ukuthi umfazi wakhe uhamba ama ground usuku nemini mina ungihamba wonke ama fixture ePSL igame iqala ngo8 iqala ngo8 ngisuke ngikhona ngisebenza iqala ngo7 ihamba stage seMaritzburg eRigwala Stadium ngisuke ngikhona zonke izitadium zaseKZN ngisuke ngikhona so kubuye kube ingqinamba ke kumuntu ozosa wena njengoba ukuphi manje isikhathi lesi ebengeke ezenginike lamashumi engiwathola lapha yana kungathini ukuphawula kwakho abanye abantu besimame ababukela phansi ukudayisa nabangakholele ekuthenini bezenzele izinto ezimsebenzi njengalezi mina mfethu yabona inspiration engeza nayo ukuthi umuntu uyashintsha yabona uzothembela emntwini wesilisa osazokushiya uzothembela emntwini wesilisa osazobona omunye omuhle kunawe uzobe usuwenza njani ngaleso sikhathi uqapha phansi usufuna omunye isikhathi siyahamba uyaguga okay ke vele khona abantu abathembele emadodeni ngoba kuabayeni babo okay ke vele lo muntu lo wakuthatha kini kuthathela ukuzokondla okay ke yimi lona akanginayo manje umzala ngigane ndawo ngizomela ukuthi kanya kwethu uyaqhasa siyabonga ngana uthi uNkulunkulu akubusise ngiyabonga yabona sibunge sakho ngathi samba sifile nawo okay ubusese ekuthenini
ukuthembela umuntu wesilisa kungakwenza ukuthi uxhaphazeke ngisho ubungeke uxhaphazeke. Yeah, ubusaqhubeka lapho. Yes, yabona njengoba ngidayisa nje kanjena. Bakhona vele abantu besilisa abanokungidelela, abanye beshele ngenkani bengafuni ukukhokha impahla, akubiza umuntu sakuthenga kanti ufuna ukushela. Into vele le yenzakala ngayifunda kakhulu. Yabo istimela mina it was a varsity. Okuwukuthi abantu iKZN yonke ngoba ngisho next week ngeshow at expense. Yeah. Ninabantu abazothi hayibo wena ngikwazela isitimeleni because kwakuhlangana wonke umuntu eThekwini ngoba ngihamba ngize ngiyofika koMashu South Coast, Kelso ngihamba everywhere nesitimeleni naseSteng abantu bakhona bayangazi ngoba ngumuntu ohamba kakhulu mina ngiyakholela ekutheni into yami fanele ngifukuzele andiyofika ngijulukile ngoba ngisho ngagana manje ngeke ngigane mina indoda esihlala phansi ngabe sengaba kwami ukube ngivumela abantu besilisa abashudala ngabe sengishadile but mina ngimfuna umuntu ozosingoba nako usengikuthathile kusuka wamhlala kubheke mina mangabe ekhothama kusasa amadlozi akhe emthatha ngiqala phansi ngiyayivuthulula engabe uyanginika ithuba lokuthi nami ngiqaquze ukuthi umnotho uzokhula ube ngcono ngoba ngikholelwa ukuthi mangabe ubamba isitsha noma ubamba umthwalo ufanele libambisane ukuze ube lula yayibona lento so ngeke azasho ukuthi ngoba nako usugane mina hlala phansi ke ibhola ngeke ngize ngiliyeke kusangamana ahambe baningi behambisa ukuthi ngithanda ibhola ngeke ngize ngiliyeke ngeke lapha ebholeni ukwazi futhi ukuthi uthola izinto ozokwazi ukuthi uyiphilise ngazo yini yona lelo idayisa la usugeqa amakhulu wambuza bengizokubuza yona angazi noma kwenziwa ukuthi bafowethu ningixolele manje ngibona lokhu ngibamba amakhala bafowethu kumakhaza kanti futhi isikhathi semkhuhlane ngabe senisho ukuthi walokho ephatha amakhala nje amaphara kwenze njani niyongixolela yemfowethu yini lo iphethe la udayisa amakinati no sweet net sweet etime nawo nomshini engawuphiwa i-team nawo ithi thina sesikhathele ukuthenga ngamashumi abanye bethi imali asiphathe siphatha amakhadi i-team yakhipha umshini yathi swipe la sababa ubuqinisile mothi kimi yaswipe nokuswipe yemfowethu yazi ngesikhathi ngakubona uPepper in Town yebo angikubona ePine Town kwasho ukuthi kwakune busy lapha ngoba nzima ukuthi lapha unotice ngoba abaningi abantu abahlezi bememeza bedela ngathi mina kuwe uyadayisa wathi uyadayisa ngathi uyimalini wena lapha wangananga ngoba kwanginebhizi vela mina nalokuthi lo mbuzo ngujwayele omunye athi hayi mina ngifuna ukuthenga makinati ngifuna ukuthenga wena abantu besilisa nje okay kubaluleke ngani ukuhlonipha abantu emgaqweni noku-understanda abantu ngolokhu ngokuhlukahlukana kwabo like nje khona bedelelayo khona bayiphethe kahle njengoba nami ngimemeza ibaleke ngalento yokuhlonipha umsebenzi uhloniphe nabantu yazi mina into engakutshela yona ngabantu into esengayitshela yona yazi omunye uyayathenge kanti useyisa abantu isikhathi esiningi ngizothi okuthola ukuthi omunye uyathenga hayi ngoba ethenga ngoba efuna lento oyiphethe ufuna ukubona indlela wena oyiphethe ngayo yazi ukuthi khona omunye uthola ukuthi uyathenga hayi ngoba efuna kahle lento oyidayisayo but ufuna ukubheka imena ozokhuluma ngayo naye uyayibona lento omunye akweyise vele ufuna ukulindela iresponse ukuthi wena igazi lakho liyafudumala yini wena omunye umuntu khona othenga ngoba ethenga kuwena siqu sakho mhlambe nalani masingahamba nami khona umuntu ozothi hayi mina mamthemba ngithenga makinati ngithenga ngoba dayiso wena mina ngiyafika nje umuntu sikuthetha sesitimeleni khona abantu esitimeleni abasebethi yazi bebhora kanjani ungekho khona ngiyobeletha uyaqula ngathi no phela ngiyafika ekhasomeni awuntanthe singaphili bekunjani emsebenzini ngicina sena umndeni nje obadusha uyaxoxa nala ebholeni hawu bamthembe yanginalo ithikithi kuyenzeka ama-team njengoba amanye ngikutshela ukuthi ngisondelene kakhulu nabo bethi hayi mamthembe sinamathikithi awu-10 cela usiphela abantu okujwayele ubabone beza estadium namathikithi ngihambe-ke uthole mhlawumbe ngiyakwazi ukuthi ujwayele uma ngifice egeyithini ngithi hayi bona thithi ngibe ngingena nami ngize ngizokwenza mamthembe uvuthiwe lapha ekhanda lakho so yiziphi ezinye ingqinamba obhekana nazo njengomdayisi njengephanta lapha emphantweni ukuhamba nestock mhlawumbe isizi ngizophatha leli bhakede lifeli ngapheli ibudget yami ithi ngizodayisa leli bhakede so mase ningasaphelanga dayisena ubudget awunayo ibudget ayekho umdayisi ongangitshela ukuthi yena une-budget imali ayazi ukuthi uzophuma nayo akufani nakamlungu mina ngaze ngisebenze by the way selokhu ngafika eThekwini ngo-2015 ngiqeda umatric umlungu angimazi so ngijwayeleko sengajoveka ngeke ngisalunga sengayiphantela sengajwayeleka uyiphethe ngiyayilawula i-social ikhutha hayi kufuneka lokho yazini ngibona ukuvuthwa kwakho mfethu ekhanda iphanta liyavuthwa ekhanda
kodwa le livuthiswe izimo ahamba ebhekana nazo lapha ekudayiseni kunama ups and downs. Namhlanje ungadayisa into ongakazi uzuyibona kusasa igraph ishone phansi. Yazi ke mina ke ngikubona lapha mfowethu ngabuka ukuzethemba kwakho uhamba phakathi kwabantu. Leyo nto ukuzethemba kwakho yenza ngafisa ukuthi ngikulekelele kokwenzayo. Kodwa into eyaba inkinga angazange ukuthi yini engamele ngikulekelele ngayo. Understand leyo nto leyo. Nanokuthi ngithe sengithola inamba yakho ke ngakhuluma na wena kungasemina uprofessor mina nginawo amandla okukulekelela. Yini officer ukugcinela kuyona? Isiphi stage sokugcina lapho futhi mase kuka nje ivision yakho uthi ufuna kuphelelepi empilweni yakho ufuna yini ofuna uyiachieve lento yenzayo? Yabo nje manje bengifisa ukuthi isiphele off season kube ukuthi sengiyakhona ukuphatha ukudla ngoba kwezinye indawo ngifika kuyimina kuphela namakina. Akho ma drinks adayisayo abantu ibhola balilandeli ngaleyo yabo nje akuyikhabakapha ungabona abantu begcwele lana abantu bala eMlazi abanye mhlawumbe ingane zabe edlala la. So mina ngiyafisa ukuthi ngizama ukuhamba yonke indawo la kusuke kunebhola khona and ngithi mangifika ngifike nezinto zami eziphelele ngiphatha amakina yami ngiphathe ukuze nami ngivula amanye amathuba emsebenzi. And lezi zinto lezo zobe sengisenza nakama event ngoba Ofactor and Rocks ngisuke ngikhona Mother of all parties ngisuke ngikhona ama event amakhulu eTheku ngisuke ngikhona ngizama ukuphanda nami indlela engiphanda ngayo. So ngiyayibona ikhala zivuleka ezokudla nani ngiyabona ukuthi mhlambe iyona ndlela engingakhula ngayo businessini ngoba ku event abantu basuke bebaningi bevaleleke endaweni eyodwa. Ayikho indlela abasuke bezothola ngayo ukudla ngaphandle kokuthi bathenge kumina engikhona. Okay, bafowethu njengoba sazi ukuthi segroundini sikuyi-tournament usisi uhamba ama-tournament yafuthi bengifisa ukuthi angiqothi ngiphethe i-drawing mfethu bengifuna ukuthi beyibone abantu indizi nanokuthi isikhathi esengikudlele sona siningi anganoma siqale silindele abantu bedlule singabalini. Okay, shawupause lapho sisavela kalokhu. Hayi sabe. Umthemba izulu. Oqhudeni. Uphekhala osuka khona straight. Ikamaphumulo. Kamaphumulo. Hawu intombi yangapha kwamaphumulo. Hayi kuhle madoda nilandeni nayidenge madoda nilandeni nayidenge. So manje uthe ufuna ukugcina lapha ihambe? Ngifisa nje ukuthi kungeve ukuthi ngiyehla ngenyuka kanje kube ukuthi nayo indawo la ngizofika ngidayise khona ukudla ama hot dog, ama drinks, ama fried. Kona ngiyaqala ngiyabeka ngoba khona sekukhona bathi nje ngisa-eda. Sekushoda ngana. Ikusashoda kakhulu kodwa ke angijahile angikho pressure. The more kusebenzeka is the more ngizothenga. Because ngiyafisa kufika i-engine cup sengikhona ukuthi ngidayise. Mina nginezinto engiprepare zona engikuphathele zona eyisuka enhlizweni yami ngaphakathi. Angizile nje ngombombo. Kodwa lento eyizifiso kuwena ukuthi kugcinele kodwa uzoyiphatha nje lezi zinto ngoba ziyasinda lezi. Ethela siphe. Intshebe. Awuvule la sport mina. Ayike. Awusazi, angisazi. Ucala ukuthi ngizodlala ngawo. Khona namachi. Ema ngizobulela ikhathoni gcina wasakwazi. Ngizokhona ngiyiphanda phela mina. Awumadoda iphanda. Wale cardboard ngizolivala khulileka nje wena. Manje umthwalo mningi. Hayibo yeyeni siyabonga. Sondela wena siqupho. Nawo ama shifts. Aba omalini ama shifts la. Lama shifts ngizobabuhlinza labantu bami uzobaquma lethala sibone lapha bayazi yabo njengobona usuwasusela siyabonga ukuthi noma ngabe iKaizer Chiefs ayihanjelwa kahle izinto but at least opapa back babo bahamba kahle. Yebo bakhona abakwazi ukwenza. Mina ke iKaizer abingonzile oGubevu ZN nje abalandeli beKaizer abakhulu bangonzile. Hayi zona zonke izinto engiphathele uzophatha kanjani pho? No ngizozama ukuyobeka lapha. Uthe vele nomuntu wabantu. Mina ngiyahlukana nalomthwalo manje. Okay, ngizocela bangibambile. Khipha lapha mphumuzi man. Khipha lapha mphumuzi. Hayibo nazena ngibulala wenkosi yami. Ngiyachithe. Hayibo. Hawu uzoyibona wena mfowethu ukuthi ubamba kanjani mfowethu, ha? Hayibo. Sikubulele. Hey, ngibulele ngiphila. Bamba la. Hayibo. Yebo, liparallel lincane semlazi. Hayibo. Parallel nani? Yebo kuyashekeza. Uzokhula kube yiphanda nakho lokho. Hayibo. Beka nje la ngaphambili. Ziba izinto eziphuzwa. Hayibo. Imali nisale sengithanga kwamanje mfowethu. Iparade yami hayibo. Antu wakho ntwana. Nayo igugisa lo kubiza ngo-auntie man. Usuzayithola kanjani boyfriend? Ingane zami zonke lezi. No. Hayibo. Mfowethu
izona zinto lezi mina bengikuprepare zona nebengikuphathele zona ukuthi ngathi mangibona istock sakho ngalela langa ngangagculiseka kodwa ke komunye umuntu usukungazi ukuthi yena no yazi uthi webhudi indaba ngingasiphatha esinye istock but yabo mangathi awuthi ngikuzwise la leli bhakede noma lamakina esehlela ulibambu libambu likaliza usiliyasindi lo sidu usunciphile ke suthegwe kakhulu kaba ubambi so yabo the time ngirositha nalezi ziyasinda so why ungatholi inqola no sintshontshe Shoprite hayi ngeke hayi ngizosigaxanisa yabo le ikhwama no yabo le ikhwama lezi eziba nenqola ezikhuma zinenqola ikhona kwaguga isikhwama kwasala inqola ngizozama ukuthi ngicathule ngaso akukho yini la ukudayisa khona inqola elzikhando uma ukuthi kanjani ngoba yazi nemfuso ukuyibona kwena since wena unendawo yokusebenzela kumele ngasizama khona okusemandleni ukuthi ube nomsebenzi omningi nane moral yakho nanamandla onawo ukuhamba indawo yosebenza kumele uthi yabo nje la abantu baningi ngabe la sisazo rounda nawe la udayisa la abazi abantu ukuthi konakele kanjani lapha emva kwethu so uma uthola ithuba lokuye abantu nabangaka kumele wenze show to ufike uprepare wonke umuntu that's why ke ngisho ukuthi ngifisa ukukhula ngifisa ngoba manje abothi ake sithi ibhakede lamakinati liyancela sengiyakwazi ukuthi etafeni ngizobe ngiphanta kulona sengilanda ibhakede elinama drinks ngehla ngenyuka nawo iyona ndlela le ngihlosa ukuthi ngikhule ngayo ngoba vele kahlahle kuya lapho kuya ngokuthi nje uthola mhlambe effect izothi noma msebenzi sokunika itender yethu yokusikhavela yonke le event ukukhula kancane kuyakwazi ukuthi umuntu mayenza i-tournament bese kethi ngizobiza wena yabona inanda tournament inanda lasuka lahlala tournament lapha yana enanda abantu abakhipha ngisho imali yestock mangifika bengifika kwi-VIP bethi mamsembu uhlala phakathi idla manje ngidle yemavors nenyama ebomvu lapha nama-drink oma 100% ngiyibizi kitchen ngibangena abantu bangithathe bangifaka kwi-poster yabo ye-tournament khona nje iposter la efonini bangifaka kuyona kubantu abazi ukuthi kuzoba ne-tournament bangibona namakinati ami ngikwi-poster ye-tournament ku-Derrick Spencer show ngangihambile ngakhona last year bafike banginika iskipa banginika izinto nathis year ngiyaphindela because ngafike ngathola uthando lwesimanga so yabo la eThekwini kuzoba ne-tournament next week but angikho ngiye-show ku-Derrick Spencer because ngithandiwe show angifuni uqamba ama ngafike ngathola nje uthando oluningi manje ucabanga ukuthi ngale show usalusuthola no firstborn ukuthi kumisa kanjani okay bafowethu yazini angazi ukuthi sokulekelela kanjani ukuze uhambe hayi no singaphindisela bangibambise ngibeke la engibeke khona okunye lokho ngikhona vela tuhamba nabo no la engibeke khona lokho okunye kokudayisa sokufaka phakathi ngizosimase ngigoduka ke ngizama ukushekela ngasemathekisini okay lakho lokugcina lingathini kubantu usuvalelisa elami lokugcina ngizosiba phezulu uyazi mana uyazi isho negama ebantwini no hayi wena yazi nekudelelisa ngikunika imibuzo phambili manje yikho usufika usugijima kanje okay awuzethule before uvalelisa okay igama lami ngusibusisiwe emakhaya la engikhulele khona bengumbali wakamthembu ozala uMasangweni umama uMasangweni hayi kasiyabonga Sangweni odlala ibhola usangweni oyimele nje usuke eBergville bakamaphumulo manje nje ngiphanda nje laseThekwini I'm sure abantu bazojabulela ukubona le video because abantu mina ngumuntu abantu abami angifuni ukuthi ngiqamba mangalo ngumuntu nje weTheku lonke akukho la mina ngisho amaphara eThekwini la wadayisa nami lapha workshop uma ngibona ku street noma isemakethe ngiphuma emabholeni ngehle ebusuku ama nami athi sisi usiswethu athi wena usiswethu ngoba sothi masifika lapha workshop uqale manje usishayela ivalo wena usiswethu sina soma nawe la kuze kufika into ezokuthatha uhambe nawe ngokuthi nginawo mayefika lapha angwaxwayi noma phela kunengcinamba ukusebenza nabantu abamaphara angisho ukuthi hey wena phara yabo ngilamukele malicela ushint because asengenashintsha ahlale ngenamali ngishintshela icustomer lakhe adayise naye hambele naye uzozama isinto because yazi njengoba ngidayisa kanje la emaground nasemabholeni kona uthothi umuntu omusha uyaqala ukuzodayisa akaza ngisho esitimeleni futhi mina akekho umuntu ongama amephe kwentaba sesitimeleni wafika kwaclass wayimi yize mina ngafike ngaklaseka mina mangabe ufika njengawe nje kuthi sithambu uzofuna ukudayisa umuntu mangabe efika imini omangayo azizwe comfortable
ukuze kuthi baningi mina abantu uthola ukuthi sengithuswa nje nama comment ngisho epagini lapho usasho ukuthi uzongifaka la abebethuswa abebeza kahle ileyo nto mina ngifuna ukuthi ngisho ngihambe emhlabeni kusala igama elihle ngami akekho umuntu waba nogcopho kungasho ukuthi kungasho ukuthi le nto igama lami lisale kuthiwa le ntombazane yangenza ukuthi because kusasa ngizohlupheka angilazi kusasa mina umkhulu wathi hamba mntanami abafweni nodadewenu noma wakho noba ungasena mama nje uyobathola phambili manje ngizofika ngikuhlukumeze ikusasa angilazi impilo yami ayiphelele la njengoba ngingakafi angazi ukuthi ikusasa lingibekeleni ngizokunyathela ake sithi ngahlukumeza umuntu aseshowe ngeshowe next week angaziwa umuntu fike nginyathela umuntu aseshowe ngibele ngeshowe ngizofika ngiphathe kanjani eshowe bese ngakube zizinzini sakhe uzofika athi kubafo wabo nangumuntu angihlukumeze sengiyaqala ngumuntu esifazane anginayo indlela yokuyivikela sengiba nenkinga futhi ukuyiphatha kahle nokuhlonipha abantu kuyivikela okudlula umuntu ogadwa amasosha no ukuphatha kahle nje abantu kuyibekela ukuphatha kahle omunye umuntu kuyibekela bese ngoba ikusasa awulazi ngingaqhaphaza manje kuphela isonto sengidinga wena ngizothi ngizosondela kanjani sengidinga wena mina ekubeni mina ngibe nezithupha ngakuhlukumeza ungidinga wena ngalesikhathi ungidinga yabo into esengiyifunda ifana la ebholeni izandla ziyagezana izandla ziyagezana ngoba ngenza kube isikhulu ube neteam enkulu but kube khona into encane ozosizwa ikuyona umuntu odayisa amakinati for example amanzi sike sihambe sinogwadule endaweni engenamanzi mina amanzi ngiyayiphathela sothi ngizofaka u2 litha wami isikhulu leso somila khompompi la sengibuza uMamthemba wadayisa into ebuzwa ngithi no ngizokulandela esikhwameni sekuyinjalo wena umkhulu unemali nayo yonke into kodwa ufuna amanzi aphethwe isichaka esiwakhe empompini uzowaphuza amanzi esichaka ngoba into ayidingayo ngaleso sikhathi imali yakhe ayikwazi ukukhelela amanzi uhleli la isitolo singekho eduze sisemaqoqosini yimi ngedwa phezulu usulisa lamanzi ozowaphuza so ukuhlonipha umuntu ngisho ngabe kuthiwa unemali noma akanamali nje akufanele ukuthi umhloniphe mfowethu akusho wena mfowethu akekho umuntu okwakhuluma into negative ngawe kulabantu ngokupostela awucabange ukube mina ngiyakuphosta ngithi ngifisa ukuthi ngisize wena sekuvela umuntu uthi lo muntu wangenza sorry and so mina yabo la engihamba khona ngoba yabona mina behlupheka abantu beshwela imali yokugibela umuntu aswele esitimeleni sihlwela ngimnika umuntu imali yokugibela ngithi naye asambe siyogibela i-taxi because itimela zike zahlupha before ngisahamba no asambeni siyogibela ingane ethi mhlambe abanye njengabo Stava laba sebedlala ibhola bebhedelwe itimela nginokudla kubhakha nginento engidlayo hayi bafethu asidleni lana sihamba umoya yayibona leyo uyindoda Mamthemba uyindoda hayi uyindoda phila nabantu mina futhi kona okungisebenza sesiqedile mfowethu angifuni ukubambezela ngoba lapho uzosebenza hlahla mfowethu ungathi lamantombazana ayizile queen yanezipho ezinde engaka angakholelwa okuyisebenzeni nabantu nje kahle hlotho ngifuna ngoba umuntu wesifazane ngasakhuluma wonke umuntu ngikhulume ngabantu besifazane ngqo ngoba bese sike sabaqoqa abantu umuntu wesifazane ayikho into ebalekile njengokuba nento yakho umuntu wesifazane owesilisa ayikho into ebalekile yabo mina ngingalala ngivuye ngo10 igame iqala ngo3 iyophela igame yePSL nginale 1000 ngiphethe ngezandla omunye umuntu alisebenzele isonto lonke but mina ngisuke sengazi ukuthi yabo ngaleli njengoba ngivumile ngaye groundini abantu bami mina bazofike bangondla so labo bantu abakondla ngikwazi ukudelela abantu bebhola mina bekwazi ukuthi babeke impuphu mina etafuleni ngikwazi ukupheka uphuzo ngidla angikwazi ukuthi ngingadelela umuntu mina yabo mangifike groundini athi umuntu uyazi ukuthini Mamthembu nginenkinga kanje no ngiyatatazela ngishiya imthwalo yami ngithi awumi ngizokuzamela usizo just because lo muntu kusasa mhlawumbe ulift wami nje mangibuya eMaritzburg nginganayo ulift so awukwazi yabo siyadingana sonke siyadingana nje sonke kakhulu amasilay queen avuka yophanta hayi nangu nje no chairman wami weThekwini Coastal yabona uwell sebezothenga siyabonga sebezothenga all the time yabo well sports betting lo le inkampani inkampani iyaya ku Derek Spence imxhasile eshow inkampani ezothi uma ngifika lapha eshow ithi Mamthemba sikushisa hamba nawe ubaba mayefikile eshow ngihlala naye la eThekwini uzothi wonke ama ground mana futhi ngicela ukuyiphawulela wena ngingaphawuleni uMamthembu ngawe ngathi uyidlozi ufile wena ithini experience yakho ngoMamthembu futhi uMamthembu intokazi enhle eyithobile ehlala nje ismile ngisho ungafuni ukuthenga la uyathenga ufake ephakethini
ngoba sikasi imboni uMamthembu ediniwe ngisho ngijibhayede angagodwana ligcwele kangaka nakusasophinda abuye futhi ingane kuphela meyivuka ezane sinkwa yabo uhamba nomshanami nje ngimazi umshanami susame nosisi abanye abala kodwa nje uMamthembu nanini nomfica enje. Siyabonga bafo ekuthenini nikwazi ukuthi nivikele umuntu wesifazane nokuthi nazi ukuthi uma ehambile endaweni nibe ingcenye yokulekelela lokho akwenzayo nanokuthi ngoba lento mfethu oyikhulumayo ube seyishilo. Siyabonga ukuthi ufike uzofakaza lento abasevele ayisho ubungekho mfethu ubungekho kodwa ube seyichazile ube segeqa amagula ngaye. Siyabonga bhuti ukuthi ufike uzoba ufakazi entweni besethe ayisho. Ngiyabonga. Ufanele ukuthi Mamthembu abantu Ubayisikola ngithi nje mina yazi kuna wonke umuntu angisho ukuthi wonke umuntu akaphande angisho ukuthi wonke umuntu akadayise akenze grounding because right now ku inbox yami wonke umuntu ufuna ukuzodayisa ebholeni just because ngibona ngitrenda baningi abantu abadayisa emabholeni but abangatrendi uyazakhela la ukhona ukuthi abantu babe lento eyifunayo awukwazi ukuthi sengizotrenda hayi man ulale uvuke mina I worked hard for this uphelile mhlawumbe 10 years from 2015 till now uphelile 10 years ngiphanda ngilakhile mina igama lami because noma mina ungadayisela amakinati la bese uthi mambi mina ngeke ngisho ukuthi okay angiwatshali phela waraqa ngizokunika nje imali yakho ngixolise ngidlulele phambili yabo ngoba manje kusuka ingekho mina indlela engizobulisa ngayo baye bathi the customer is always right nathi ekudayiseni ikhona leyo nto ziningi inkinga uvela omunye udlule ungamnaki uzitshela ukuthi akuyona iloss le ngoba ngizohamba ngiyeke omunye wezwe emnandi namakinati angiphi itiphu ka5 usekhokhela lamakinati akho wena wamoshile ngeke ngitshela ukuthi nje mina mangalungi manje kuzobuye kulunge futhi Qhudeni siyabonga kakhulu nina benkayishana kaMenzi ninandlo lenophapha ekhanda kaMenzi indaba olelo umuntu omemeza ngathi yakhala yalila uthi igula lika Jamal Chithekile awu nina bakamBhuti ubomvu awu madoda abathi ufana negazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo lemhlabele impedule nina bentu leba ndengodwa ngakwela kithi le kwabheka uZulu le kwaNongoma bafowethu ngiyayithoba phambi kwenu ngephula iminwe le emphantweni into eseyintsha kodwa ngokuhamba sifisa ukuyibona ikhula sifisa ukuyibona isiza abantu abaningi uhlelo lumalungana ngqo nokuzama ukugqugqumezela abantu ukuthi bedayisa abantu abayisebenza kunabantu abafundile njengoba nimzulu Mamthembu uthi yena wafunda kodwa njengamanje simfice emgaqweni uyadayisa kunomuntu njengamanje obukela le episode nobukela lesi siqephu kunomuntu ohlele ekhaya uhleli nazo zonke iziqu kodwa manje usevalelwe yilento le yokuthi yena uneziqu phumani bafethu unodayisa phumani bafethu unoyisaba noma singeke sadayisa so mina ngidayisa khona okunye engikwenzayo nami ziningi izinto ongazenza wenza research ubhekana nalento uNkulunkulu akwabele yona ngoba kwesinye isikhathi kumele ulandele inhliziyo yakho ngoba wena ungafisa ukufana noMamthembu uzodayisa emagroundini mawufika emagroundini ufica ukuthi kunengcinamba uMamthembu abhekana nazo eziyokuxaka wena ngoba lento osungene kuyona awuyona uyayiphoqa noma ubona benza so zama ukulandela inhliziyo yakho vuka uyisesha ubheke ukuthi yini into engakwazi ukuthi ikusebenzele into engakwazi ukuthi ikusize bafowethu musana ukulala uhlelo loluze malungana ngqo nokuzama ukuthi abantu bavuke bayisebenze ngakho ke mina igama lami nguprofessor ngingwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho sohlangothini la kwaMandlakazi mangabe uyaqala kuba ingxenye yohlelo lethu le emphantweni ngaphansi komabona kude MPTV1 la okunengosi khona ethi how I ended up in drugs lapho khona sosigijima namaphara asuke ezosichazela kabanzi ukuthi wona awela kanjani ezidakamizwa lokuthi sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuthi opikini nabangaka bengagcini bethu bese idakamizweni soqashisa abantu specifically noma kumalungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi siyacela uma uqala uba ingcenye ucindezele subscribe button ucindezele nebell uma usuyicindezele ibell lokho kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu esisiposayo uzothi mawungena phakathi ubuse uyitholela isiqephu sangalolo suku uma isikenqezile ngakho ke mina sengcenga